When did you start losing interest? When the other guy came into the picture? Before. Oh, ukuthi wena bongikhiphile cause mina bengibringa something to the table. No, wena uqeda ukusho manje ukuthi wena uncingisile. Angithi uqeda ukusho ukuthi uncingisile. Ithi siyenze very simple. Qhubeka nabo my friend, nidla inyoka, nidlisana inyoka kube mnandi. Mina ngizoziyela emakhaya, then ngiyothatha amandla. If like something comes up, hot man, I'll come back at you. Yo, with your boy Am, it is what it is before it was what it was. This is Save My Relationship, brought to you by Spread Inc. Entertainment. Don't forget to like, subscribe, and share. On today's episode, Mpete Umadeline bringing Usamu. Let's get into it. Sanbonani, igama lami uMagdalene. I'm here to save my relationship because sengiluza interest kumuntu wami. Yo, with your boy Am, it is what it is before it was what it was. This is Save My Relationship, brought to you by Spread Inc. Entertainment. And as I said to you guys, ngizoba ngiphethe uMadeline no Samu. Samu, you good? Ngiyaphila bhuti wami njani bhuti? Ngimnandi. Madeline, how are you? I'm good. You good? Yes. Okay, does your guy know why you brought him to this show? No. He doesn't know? Yes. Do you know what this show is about, boss? Yo, I'm driving expert man. So the name of the show is Save My Relationship. Basically here on this show is that if there's anything that's going on in your relationship or your friendship or your family, whatever, you guys want to talk about something, this is the place to be. So you guys, we give you a platform, and then there will be this third person, also which is me, to listen to you guys having a conversation. I'll have an input here and there. So angazi, if there is something that's going on in your relationship, or nangazi what's going on. Mfethu no asimnandi nemama uyabona nje isimomo nje hayi. Ni grand. Nomnandi asimnandi yonke into evide wena. Okay, Umadeline wants to tell you something, ne? So yeah, let's just give it a platform and then yeah, you can just break it down to Usamu why you brought him la kule show. Samu umuntu wami ngingilethela because sengikhathele ukuqambela amanga. Cause yabona since nje wena ungasasebenzi. Hey. Angisawubona umsebenzi wakhe ezindoda. Ayibo mfethu like bengekho enye indlela maybe like besingayenza ngayo lento yabo. Because of like I feel ungathi nami okwamanje like I have too much pressure with like nomthwalo, then when ungilethe eshowini so mfethu nefamily yami izoyibona direct. Awucabanga ukuthi maybe like ungikhabatha ukugcina even when it comes to confidence nje. Because of like ngalesikhathi mina I'm expecting you ukuthi like ube supportive game. Because all along I thought like umphethe mfethu. You know nobe ngisipana musa. Ekhamba. Engazenza izinto. Bozenza but manje angisakhona mfethu. Sekuningi. Ngiyadineka nje so stress yangiqaka nje yo uthi ya Yini so bongasi stress isikhathi asebenza? No ungcono makasebenza manje mangasebenza isiqolezelene la endlini sihleli. Oh, he's all over you nje kuphela. All over nje ayikho into esiyenzayo nje esikazi on bed every time sisembedeni. So he loves sex now more than when he was working? Yes. Yeah. So okay. So bongathanda sex ni usasebenza? No, I would bengayithanda so with like isikhathi bengenaso like it's enough with like ngahlezi ngishaya but then no ngoba isikhathi sikhona why not yabo siqinisa ibond sizokubona okuningi yabo I'm like ngikhabatha umoya like pressure. So she basically lost interest ngoba you're no longer working. Is that the point? Which one are you lost interest ngoba akasasebenzi? Yeah. Or is that ngoba uyacrowda? Uyangicrowda man bekangcono the time asebenza bona the time asebenza bekungcono uyazi ngiyakwazi ukuthi yo umuntu wami ngiyamkhumbula manje akakhumbule nginokhumula ngize ngadine umela yazi umuntu makuthiwa ukumela akushoda ngimphalaze nje. So awubona ukuthi mhlambe mangakupha ispace ayohlala maybe angazi nabazali bakhe
Angeke ngisuke nge-Eastern Cape. Ngizophanda iSpani ngizosithola sithando sami khululeka. Yabo. Wena samthatha Medelin. Obvious umuntu wami yabo, but then like lento ingikhabatha umoya Drenshap Hotman, I don't want to lie yabo, because obvious maku relationship yabo, you're expecting ukuthi umuntu wakho will always have your back. Okay, asithi ke ngiyasithola iSpan, then isiba right empilweni. Then if ngaphinde face enye challenge, it means like ngizophinde ngimbhora. Kahle kahle wena ucabanga ukuthi sizophinde sibe right mina nawe. Angeke saba right because there's someone on the picture already. So there's someone that you are dating? Yes. Or maybe that's why you feel ngathi sekuyisicefe. Hey, mina. How long have you been dating nalo muntu lo? 6 months now. 6 months, and you didn't suspect anything? Yes, Hotman, like bengizenza islima ngoba ngiSpani yabo. Ezinye izinto obvious like angeke uvele like uphumele sobala. Ama rumors ekasi yawaza spreader quick yabo. Bengizwa like ngale ndaba ukuthi hayi lona obvious ubusy no my friend yabo. Nami ngoba like ngincengile. Okay, ngiyacava ukuthi okay ezinye izinto ziba khona endlini. Mara ngoba ke seke iringa kanje shoot like nami isidima sami ezindoda ayisibulele yabo ngoba nami ngiyindoda. Akushoot kwamele like ngizame ngiplan like yabo. Because no uzongizela nezinto ezibhaye endlini yabo. Yeah, uzoza nento ezibhaye. Wena angazi indaba yini. Did you love Sam? Yebo bengimthanda yini ukumthanda kodwa manje When did you start losing interest? When the other guy came into the picture? Before. Yes. Does the other guy work? How? He owns a shop. Oh, he owns a shop. So about my friend. Yebo. Hayi abahambe labantu angeke. Hayi abahambe. Mfethu kahle kahle qhubeka nabo my friend wakho nama ghost lo nezimpuphu. I think I have to go back ekhaya ngiyothatha amandla Eastern Cape ngizobuya mfethu ngizobuya ngenza iplan futhi yabo. Lo mntana mfethu angaqhubeka because no like mfethu like nami yabo ikasi ngisafeel trend namangivaya because of le ndaba obvious yazazi indaba ziya circulate ekasi. Yabo indaba yokuthi yaziwa nami like bengilibele ngizibambile ukuthi ayi yabo maybe ngizothola something nami vele bengizokushiya Drenshap. Yabona if bebethi iSpan ngisitholile bengizokushiya. Yabo. Oh, so yiyi plan yakho le. Yiyi plan yakho le. Ngijwayela kawe. Ngangibani. Angiyeke nawe angiyeke. Okay. Yeah. Ungahlala mntana. No, so man like phela ngisishimane nami. So uthi nje ngiyabhayiseka. Naye uyacaba ngisishimane. Nokuthi angathi lose interest. Maybe khona like omunye ugele yabo once ngathola iSpan bafaya abogela abazoshaya. Ngijwayela Lo mntwana naye like ngelinye side ngiyafeel ungathi like nami ngincingisile yabo. Ngoba ufila ngiyacava le out engizicava ngiyo. Nawe Hotman ngibheke angiSpan mara ngibheke. AngiSpan ne mara ngibheke. Yabo. La kuzolu. Uzongincengisile. Uyasibonela. Oh manje. Mara like yazini ithi siyenze very simple. Qhubeka nabo my friend nidla inyoka nidlisana inyoka kube mnandi mina ngizoziyela emakhaya then ngiyothatha amandla. If like something comes up Hotman I'll come back at Jozi. Yabo. Out. So you've decided you're making your last decision which okay ubuyele emakhaya. Yeah, I'm buyele ekhaya. I'm taking this L Hotman at least yabo. You are accepting this? Hayi yo angeke. Ngizogidla noCheko lala namakula. Mara when you started uthoya mthanda the yonke into ehamba kahle. Obvious Hotman nami like bengincanya lencosi yabo. Okay nami sengiringiswa ukuthi yangihethekile yabo. Ngincanya and like I was expecting ukuthi like nana impilo sizoyiphusha maka kanje. So yini okwathisayo ke makatshela ukuthi yena kusho ukuthi bekaloku angiqambela amanga ukuthi ufuna ukuyakha future nami. Yes. Bengekho kahle lento le bekaloku angitshela yona. Ibikhona but then ungihlekise ngabantu mfethu. Just imagine when uyavaya mfethu ekasi kuyaziwa. No wena uqeda ukusho manje ukuthi wena uncingisile. Angithi uqeda ukusho ukuthi uncingisile.
mina ngithi bengizokushiya if izinto zami bezipopes before siza yi bengizokushiya mina kusho ukuthi wena kudala uplan ukungishiya nekudala ngiyibona kahle le ndaba yakho kudala ngiyibona angeke ka usijole while angeke like ngiqhubeke nomuntu like ongihlekisa ngabantu like nami like ezumjita ngama values yeah mfethu le ndaba emakula iqale no yabo oboyizwa vele yeah hayi indaba edumile kasi yabo nami ngifeel ukuthi isithunzi sami usibekele phansi that's why ngidecide so wena wabe ucubeka ujola naye ngoba bowazi ukuthi okay kunento esona soyenzakala bengicaba ukuthi okay umntwana maybe like izinto like endlini like nezinto azifakayo yabo nokuthi ngiyazi kusho ukuthi wena bongikhiphile cause mina bengibringa something to the table kusho ukuthi wena bongenza nje isiphandi sakho umuntu okhamba yokuphandela mfethu impilo sizothina uyabona isituation impilo yokuthi wena uyayibona situation yami njani kusho ukuthi wena bonginyuza kahle bonginyuza so no niyayuzana nina kahle la akusi relationship ngathi now uyamyuza ngapha naye ngapha uyakuyuza it's a man like yabona okay nokuthi like bekunjalo ne but then like ama feelings for lenxusi ngoluzile Trenshaw that's the reason inokuthi like ngihate ngithi like I'm willing ukuthi like ngavaya kule relationship yeah so yamuzwa uthathini he's willing makahambe you're good uthi na makahambe kuyafana ngithi bekanginyuza masazi they use ukuthi ahlale beniyuzana ngithi no ithu beniyuzana hayi fuck ifok vele guys fuck now any last words ofuna umtshela zona any last word ofuna umtshela ngithi good luck nje azitholela umuntu o right maybe uzamthola umuntu o right angeke azamuse yabona into engizocela ukutshela yona angazi if lekula la kumithisi sisu niyosibika kuphi sharp sizasibika khona lapha eshop nisazogibela ama crocodile niyosibika akunankinga senza ama passport wena uzohlala lapha ezilalini lapho fuck hamba It is what it is before it was what it was. It's your boy M. We are signing out.